Umndeni wowabe eyimeya yase-Goli nomgcini mafa ANC eGauteng uMpho Moerane uthi namanje usaqulekile. Kwembulwa kwembeswa kuMoerane esibhedlela iNetcare Milpark eGoli kulandela ukungeniswa egunjini labagula kakhulu emva kokubandakanyeka engozini yemoto ngesonto ledlule. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yeyindaba zombusazwe eSABC uSamukele Maseko onkanise ngaphandle kwesibhedlela. Samukele sikwamukele indaba zasemini asikaguquki namanje isimo sikaMoerane. Ingabe kukhona mhlawumbe enikuthola ngasese ukuthi kungani umndeni ulapho futhi uchithe isikhathi eside? Akukho kusashintshile ngaso isimo sempilo sakhe lwayengumeya yaseGoli uMpho Moerane ophinde abe umgcini mafa wayo iANC kulesi sifunda saseGoli. Kuyimanje amalunga omndeni kanye nabangani bakhe abantu abafana nabo Mike Mayile bakhona lana esibhedlela kanye nabanye abaholi beANC abafana nomzwandile Masina nabo bakhona bazohlanganyela nomndeni ukuze babaqinise idolo ngalesi simo esinzima ababhekene naso. Kumbula kwembeswa kuMpho Moerane omgcini mafa weANC lana kulesi sifunda saseGoli aphinde futhi wayeyimeya yakhona entshona neGoli ngenkathi iANC isaphethe amandla lana kuleli dolobha laseGoli. Kuyimanje njena umndeni ukhona ungaphakathi uhlangene lana esibhedlela bayaxoxa bayadingida ngale ikusasa lakhe lo wayengimeya yaseGoli aphinde abe umgcini mafa weANC kulesi sifunda ogaqele esikhundla sokuba uhlalo wesifunda salana eGoli. Bayasho nabo ukuthi isimo asikakaguquki kahle kodwa make kwaba khona ushintsho bazophuma bazositshela njengesithangami sendaba.